Abathengi kanye nabakhiqizi sebecelwe ukuba bangethuki ngenxa yokubheduka kwalomkhuhlane. Iziphathimandla zempilo ethinta izilwane zisazama ukubheka ukuthi ingabe sibi kangakanani isimo nokuthi ingabe lo mkhuhlane uthelelana kanjani. During the 2016-2017 outbreak, we learned a few lessons. We had to improve our biosecurity measures on farms, and that has helped the producers quite significantly. Amasampula ezinkukhu ezihaqekile asethunyelwe esikhungweni esenza ucwaningo ngezilwane ePitoli. We just received results from the laboratory informing us that the virus is an N1 type. So it is highly pathogenic avian influenza and H5N1. Amanye amazwe angomakhelwane asekumisile ukwemukela imikhiqizo yenyama yenkukhu evela kuleli. Inhlangano yabakhiqizi benyama yenkukhu, iSouth African Poultry Association, isinxuse amakhasimende ukuba angethuki. Eggs and broiler meat are both safe to eat if cooking protocols are observed and practiced. Imvamisa leli gciwane lalomkhuhlane lisatshalaliswa izinyoni ezibuya kwamanye amazwe. Okwamanje bengakabikwa ukuqubuka kwalomkhuhlane kwezinye izifundazwe.